kanjani indlela yayo na ngokuqaphela okwezwi lakho. Angizukwanda kakhulu bazalwane, amen. Angizukwanda kakhulu. Engithe mangibika mangibheka ngibona ukuthi okay kuthiwe angenza praise and worship enkonzweni yabantu abasha. Uma ngibuka ukuthi uma singabantu abasha siphile ezweni, insizwa iyawihlanza kanjani indlela yayo na. Ngiyaphendula futhi ukuthi afune impendulo sisi. Ngokwenzani? Uqaphela okwenzi lakho. Ngokuqaphela okwezwi lakho. Insizwa iyawihlanza kanjani indlela yayo ngokuqaphela okwezwi lakho. Ngithi ukubheka ukuthi masihamba singabantu abasha ziningi izinto ezisi-expose ekuthenini singaqapheli okwezwi likaNkulunkulu. Lokho okwenza indlela yethu automatically ingcole. Kodwa uma uqaphela including social media, including into oyikhulumayo, ukuqaphela okwezwi, including indlela ogqoka ngayo, ukuqaphela okwezwi lakho. Indlela ke uNkulunkulu usinikile ngokuJesu ecacisa ukuthi mina ngiyindlela neqiniso. Ngiyaphinda uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso. Ngisho isiwula ashudu uma sihamba ngendlela enguJesu. It's very simple. Sifuna ukuqaphela okwezwi kaNkulunkulu, kumele sithathe indlela enguJesu singabantu abasha. Sidinga abantu abasha abazoba nomqondo osuphenduliwe ngoba sinikiwe umhlobo onguphathi wabahlabelela bathi kuligugu kimi ukwazi ukuthi nginomhlobo onguJesu ohlale khona njalo uma ngimdinga. Salwane
siyakhuleka baba kuwe sithi banathi uNkulunkulu oyingcwele uthando lwakho uNkulunkulu othona amandla wena ungumhlobo baba weqiniso wena uNkulunkulu babizwa sabele wena uNkulunkulu ungikhona unguAlpha noOmega unguqala unguphetho Nkosi yamakhosi siyakhuleka kuwe